Gogo nogobile saluka sempondo vuma mfuma ndoda evuma esizweni sandla sembethe izulu nomhlaba hawu dokotela lo mshayi wabashayi mshayi wezitha zikhali nile madoda endaweni yase-Eastern Cape eQonce kwindawo phansi kwindawo yaseTorofini kude kufuphi neDimbaza opposite to Masingatha ngile entabeni madoda ngithi nayi inkunzi indoda engabhekwa mhlawumbe yalengane engabhekwa indoda yamadoda ngabhekwa indoda yamadoda ngempela ngempela ngabhekwa indoda yamadoda kwamhlaba uyalingana mina ngabhekwa inkunzi 2 plus 2 isigadla senyama safile amazindaba zabantu ziyakukhulumisa makhuluma kwenzeke ngabhekwa yiloo ndoda okay Angikho lapho ke madoda, angikho angikho lapho. Kodwa lami lithi mina ngifuna esingenza. Ya, angifuni esingenza. Mangibona amadoda ngiphethe amabhodlela. Nangu. Ngiphethe amabhodlela. Eh. Ngiphethe amabhodlela. Lamabhodlela ngawani? Oh, Nkosi. Bona-ke la mabhodlela ake ngiqalele ngini. Ya, ake ngiqalele ngini. La mabhodlela la ngifuna wonke umuntu onemoto. Wonke umuntu oshayelayo. Unemoto yakho. Unemoto yomsebenzi. Unemoto Avanza mhlawumbe. Unomoto Quantum, amatekisi. Woza. Woza. Nayi ibhodlela. Ihlala emotweni le ndoda. Wena uyayikhulumisa le ndoda kusasa ngokuqala ukutata imoto yakho nantambama uma uyibeka futhi uyikhulumikisa kanjani uzoyiva uma usithi uyayifuna le ndoda uthetha uthini uyoyiva loo nto uma usithi uyayifuna le ndoda kodwa le ndoda idila ngemoto wonke umuntu onemoto akhethi sisi mama tata bhuti mangabe unayo imoto nje uyayidinga le nto le moto le ndoda iyakhusa ingozi emotweni two iyakhusa ukuntshontshwa kwemoto ngeke intshontshwe imoto yakho inale ndoda ubuye uzothatha imali yakho ngiyayikhupha live ku-youtube ubuye uzothatha imali yakho ngishaye wabashaya angifuni esingenza nayi le ndoda ngiyayikhupha january wozani madoda imoto yakho mayinale ndoda isematekisini ayikho sematekisini uyazishayelela awushayeleli Migomo nemibandela ikhona kodwa siyixoxa esigodlweni. Okuningi sikuxoxa esigodlweni naye efonini. Woza! Kodwa mina ngithi imoto yakho ayintshontsho. Imoto yakho eh mangabe ufuna iqhubele phambili woza. Imoto yakho ayitholi ingozi. Imoto yakho ayibi nasigubu. Fika imoto yakho uyimisile, gcwele isigubu sabantu. Awazi ukuthi noma bazothini laba. Hey, woza. Woza. Hey gcwale mfana. Ngeke igcwale. Ngi ngiyakufunga lapha. Ngeke igcwale. January ngiyayikhupha madoda. Hayi. Yinduku yemoto le. Wonke umuntu omuntu ayikhethi bani. Ayikhethi ukuthi wena ungowesifazane wena ungowesilisa ayikhethi kodwa ithi wena unemoto sondela okuningi sokuxoxa esigodlweni. Ayi angiyekele ke lapho angiyekele ke lapho ngithi mina ngishaya bashaya le ndoda endala bekhuza uhlambe ngeke ahlabe hlambe ngophondo phansi kuye nodaka hashtag ayikho inkomo yobuthongo ungahlali ngithi mina ungahlali intaka evukamva. Zidliwa zizagweba. Bye bye, siyabonga.